bathandekayo ngaphikwa nathi igama elisha lokuthi ngumntwana kaNkulunkulu. Ngifike lapha ke ngineziqu zasezweni. Angikusho lokuzwakala. Ngifike la ngineziqu zasezweni. Amen. Ngathi mangifika la kwakufundwa leli verse elikhulunywe lo muntu omusha obeka la inkosi yomsayibusisi. Lokuthi kuyabhabhadiswa uma umuntu esemukela uJesu abese uyafundisa ugcina konke. Ngase ngiyafundisa ukuthi ikhundla zami azisebenzi la. Ngoba mina ngicabanga ukuthi njengoba ngizalakisa nazo zonke vele la madrada ami nekhumba zami nabo bonke ngangikwembele bathi hayi la. Leli likaJesu ibandla leli. Lena linayo umnikazi leli. Ibandla lenkosi uJesu. Amen. Manje ke siyabonga kakhulu bathandekayo kuba nomshado ufana nalo. Mangibatshela abantu bathi siyabachoma ngiyawubona umshado njengalo. Amen. Izwele khulunywe intombi ukuthi khulunywe kanjani. Amen. Kunamazwi lapha bathandekayo akhulunywa iBhayibheli ngelinye ilanga lapha encwadini yabaseFesu chapter 1 verse 22. Lapha lithi iBhayibheli uJesu wanikeza ihluthulelo wamiswa waba inhloko yebandla. Zonke izinto zabekwa ngaphansi kwakhe. Yena yaba yileader yendlu kaNkulunkulu. Amen. Angiqale lapha emuva. UJesu umefa lapha emhlabeni bathandeka njengo yakho bakuzokwakha ibandla lakhe. Uthi uma ehamba lapha uthi kuwe Petro ngizolakha ibandla lakho. Amasango eHades angeke alahlule. Hallelujah. Lapho sanamathela khona. Inkosi yomsayibusisi. Ekuhambeni kwakhe ushiya umyalo, ushiya nomgomo. Amen. Washiya nalo iBhayibheli. Laba iconstitution yabantu abakholwayo. Bonke abakholwayo bazopha abaphatha lento kufanele bahambe njengokusho kwalento. Amen. Ingalo siyibandla lenkosi uJesu asikhuluma okunye ungekho la. Asikufaki futhi kwabanye abantu okungabhalwanga la. Inkosi yomsayibusisi. Ngizocela sifunde. Ngizofunda masinyana ngoba isikhathi sami sincane nginikezwe sona. Ngo5 minutes odwa kuphela. Encwadini yamaroma chapter 12 verse 2. Funde na 2 verse 2 kuphela. Namaqala lapha nje. Ninganikisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Ukhona phethe isihlungu. Khona igama engifuna ukulilandela lapha masinyane ngizokhuluma ngalo noma ngaba i-good news. Let lo verse 2. Amen. Oh, isilunga sikho. God copied the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Because of the privilege and authority God has given me, I give each of you. Okay, ilungela foba ngifuna nje verse 2 kuphela. Nawuyalo sinikeze wona sibanda lenkosi uJesu. Lithi lenkosi abaphathelele iBhayibheli, abathi amaKristu, abasebandleni lenkosi uJesu, bangayenzi into enziwa yizwe. Lithi leBhayibheli don't copy. Abantu banamhlanje bathanda ukukhuluma isilungu kakhulu, ingakho ngifuna ukukhulumela leBhayibheli.
Amen. Lithi singakophi nokukodwa kwezwe. Ingakho into ezwe sibandleni lenkosi uJesu asiyenzi. Nokukhuluma kwezwe asikhulumi njengabo. Amen. Izwe likhuluma ngeyani indlela thina sikhuluma ngale ndlela uNkulunkulu athanda sikhulume ngayo. Nangale ndlela afuna sikholwe ngayo. That is why nibabona bebahle kangaka. Kweminye imishado ngeke nibabone banje. Ngabe bahleli bahlupheka njengoba bahlela babhizi banisike bafuna sibe side sifishane. Imfundiso yezwe leyo. Usigqoka sazi sincane. Afike phakathi kwabantalweni naso ukuthi sibe side. Imfundiso yezwe ebandleni lenkosi uJesu abantu besifazane bagqoka ngale ndlela. Ile nto esinikezwe yona. Lithi iBhayibheli sizokwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Kephinda liqala la kushintshela enkondweni ukuze ukwazi ukucabanga ngokwendlela kaNkulunkulu hayi ngokwezwe. That is why iBhayibheli lithi singalilingisi izwe. Banda lenkosi uJesu angene emasikweni. Ngisho nelilodwa nomzukulu wesikwa sikwenza sihlezi. Noma ngabe sekonakele ngisho noma ngabe mhlambe kufa umuntu asitshintshe statement. Senze ngale ndlela yokufa. Ileli iBhayibheli siphethe. Amen. Ingabe ibandla lenkosi liphethele lenkosi usushini yodwa iyona sisekhaya. Uma labantu abakhuluma labantu abasha bakhuluma ngale ndlela, indlela ibandla elifundisa ngayo. Uma sikhuleka siyaguqa. Ngoba siyakuhlonipha ngaphezulu. Amen. Kodwa abantu uzibabona ukuthi bavamise ukwenza izinto ephambana. Emathuneni abantu bakwazi ukuyoguqa ngenyawo ngamadolo, ngamasudu bakhulume nomuntu ongekho phakathi kwethu, bakhuluma inganekwane bayapho. Kodwa uma bakhuluma nezulu bakhuluma nenyawo, afaka isandla la isandla. Ayenza kakhulu. Amen. Uzafaka isandla ngishethandaza. Ahamba phekele bathi uStrati ukuthi ukhuluma noNkulunkulu wadala impilo yakhe. Hayi la kuleli bandla. Siyamhlonipha uNkulunkulu. Siwa ngedolo bangale sikhuluma naye. Amen. Abo mama baneli bandla bagqoka kahle noma hamba lapho uyakhona ukumhlukanisa nomuntu wasezulu. Amen. Siyabonga imphakelo santhola kunabafundisi eningabasitshela amanga. Umuntu agqoke kahle namhlanje kule insuku amavuso. Mangabe ufake lento la bathi ezweni is hot. But you are very hot. Thina no, unqundu lomuntu. Yes. Umuntu anezinto azenzile ezanazo la. Siyamtshela ukuthi ifake le oyiphethe. Impilo yefake le. WaNkulunkulu wakudala umuhle ngale ndlela. Inkosi yomsana Moses. Ngiyamthanda abathandekayo. Ngoba liphilile lelivangeli. Uthi lo sisokhuluma la angeke uthole ibandla leli elifana naleli lokungayaphi. Ukuthi sincikela ezwini likaNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu uthanda senzeni. Amen. Lapha encwadini ka 1 Timothy chapter 3 verse 15. Let yona yodwa sisifunda yona bese ngiyasuka la. Anginikezwanga isikhathi eside la. 15. Kepha uma ngilibala khona uyakwazi ukuthi kumele kuba abantu bahambe kanjani endlini kaNkulunkulu eyibandla likaNkulunkulu ophilayo, insika nesisekelo seqiniso. Bazohamba kanjani endlini kaNkulunkulu? Kunendlela esihamba ngayo la singamaKristu. Kunendlela esiphila ngayo siyibandla lenkosi uJesu. Asiphili njengokusho kwedemocracy. That is why even no government mangafika lapha athi sithela athi sabe thina saba ama-condoms ngamtshela emehlweni. Alanga. Asiphathi condom thina sishumayele leyo kuphela. Amen. Noma bangathi ukhushula izisu siyamtshela sithi sishumayele thina lento yokhipha izisu. Sibabulala thina abantu. Amen. Inkolo siphethe lelithi iBhayibheli. Sihamba ngale ndlela. Uthi Paul Timothy mangabe libala tshela abazalwane ebandleni ukuthi kufanele bahambe kanjani. Ebandleni elikaNkulunkulu ophilayo. Iqiniso isisekelo seqiniso. Amen. Wathola iqiniso umuntu uyakhululeka.
abantu namhlanje baphila lempilo efeke ukuthi batshelwa amanga la ngaphandle qiniswa bakafinyeleli. That is why umuntu mayethu uyakhola umthole ephethe ezinye izinto ukuthi eqinisweni akakafiki. The day azofika eqinisweni uyayiyeka zonke izinto. Thina ngikhuluma nabantu ukuthi khona abantu abazalwa labantu bayakholana namhlanje. Uhlala nonkosikazi endlini babeka amafoni boyithu. Lo akababa lo akayiphathi ya lo akababa mayikhala basindisiwe ngobabili labantu. Sishumayela ivangeli lokuthi umuntu usindiswa wonke nezinto anazo. Usindiswe nemoto yakho ne-cellphone yakho isindiswe. Yazi kuyinhlahla. Sibonga ukuthi le nhlahla iwele kithi sibone ukuthi inhlahla. Ngoba kunenkinga. Ithi incwadi kaIsaiah 26 verse 10. Omubi uma nje ephiwa umusa akafuni ukulunga. Why? Yingoba babona ukuthi into aphiwayo yona yinhle. Mani mhlakwana mani awu wena mpristi wepristi uphiwe namhlanje Hawu uyibona lento thihle ngoba ababa bayibona into enhle noma sephiwe lenwenhle njengoba silapha nje kukhona abangaboni inhle lento bashayela usona abafuna ukuthi kwenzeke kanjani bengafuna kwenzeke nje befuna kwenzeke kanje ngoba babi abayazi into enhle
amazwi manje Nkosi yami akamunike Mr Nyembe osebenza nobaba awumane ugijima mfowethu kodwa ube mfishane kakhulu sekunento eshisa yona uthi akugijima phezu kwamakhanda abantu awugijima gijima nje siyabona hey Jesus namhlanje zobongela ubhuti ufika ngama-90s wangikhulisa wangenzela konke ngahamba ngaye kwezinye iy'ndawo ngabuye ngakuthola lokhu elowo muntu uthe noma sekwenzakala okuthize ngolunye usuku olalunzima kodwa azange atshengise ukuba nenyembezi kwakuwumuntu owayephilile empilweni namhlanje utshengise okunye uthe noma esimema ukuthi namhlanje ngizombongisa kule simo sona ngoba eseshilo umfundisi ukuthi yabona lapha naphezulu esekhona uhle angazi uyophinda kubone kuthi uhle akwenzile ukuthi noma esesimema sisonke ukuthi sekunje kodwa kusalayo wasitshengisa ukwenzakalayo ngiyayibongela angibongeli mina kuphela ngibongele ngisho nabasebenzi nabasebenzi ngila ngenxa yabasebenzi ukuthi ngizombona ukuthi kwenzakala kanjani ngiyayibongela ngizohlala phansi
yamfeyilisa uMavuso ukuba abe yi-MC. Abafuna ukumsebenzisa abemfayile isikhundleni ngiso. Eshumayela. Amen. Hayi siyabonga bazalwane. Akukho konakele. Kodwa uNkulunkulu uyasisiza. Inkwazi nonke ngiyambingelela egameni elihle lenkosi. Hayi bakithi angazi ngiqale kuphi. Amen. AmaNdebele athu nendaba eziningi njengebhayisikili laSotori. Sotori ibhayisikili lakhe linesipili la namalente nani yonke lento kubophelele. Ayikho into engekho kule bhayisikili laNdebele. Manje ke bengafuna ukuya lapho bakithi. Namhlanje siyabonga kulaba babili kulaba sisi priest siyabonga impilo yakho iyakhuluma namhlanje. Vele uMkristu fanele abenje wakuhle kahle. Fanele abenje uMkristu akhulume nje. Inkosi ikusise mfowethu. Angazi ngithini. Yebo. Ungawambude kakhulu. Amen. Bazalwane ukufika kwami la eMathateni. I'm sure 1978 noma 79. Abafundisi bami bangibeza itrain eDelma ngisuka eDelmas. Itrain yaphuka endleleni. EMathateni sanke ngiyazi. Bathi nje ubheka istage nasithi eMathateni bese uyahlala. Ayaphuka itrain endleleni. Ngafika eMathateni ngo-12 ebusuku. Ngagibela itrain, ngagibela ngehla ngonathi eMathateni. Ngehla. Phethe kwesipikanyana sami okuncane nje. Isukesi nyana encane. Mangehla la eMathateni. Ngagibela itaxi. Bathi uyaphi baba? Ngathi ngisection 4. Yes, itaxi. Yakibeza yahambe ehlisa bonke abantu. Wasala mina ngiyi-1. Yathi kwelinye ibridge nyana so kwavela botsotsi bathi wena bangena bagcwala ngapha ngathi namhlanje ngisenkingeni. Babiza abanye bathi yini bathi section 4. Athi hayi lena kusemagogokweni. Bathi hayi semagogokweni bathi uyakwazi. Bathi anyakwazi. Awuzanke ngizi. Ngayibona ingene emagogokweni. Akhanyisa. Thola ukuthi hayi ngisinama. Akhanyisa. Athi yiko la. Athi yiko la. Awuwazi. Hayi ngehle yavuka inceku. Amen. Bangithumele kiyo. Hawu banomama bathawo. Basithumele lo mfanyana. Hawu lo mfanyana uzosithini thina simadoda amakhulu. Hayi kodwa wayesekhona umfanyana omncane. Sasuka indaba. Amen. Ayi sasuka indaba. Inkomo le yazala inkonyana. Komo yazala inkonyana. Abangizwa. Hayi. Ngibele ngizokulungela. Bazalwane ngiqhubulele indaba zami senyezini lenkosi. Masifika lapha e5. Sathola lamantombazana.
ayemathathu ngisazi esifoko kumbani kukhonzwa eRoma Roman Catholic Church nabomama babili amen from 19 I'm sure 1978 79 Lindiwe uDudu onothi wabiza amagama ngoba bebancane ngoba nomhlaba bathi babomama kunandaba nani sisikonothi wasuka umsebenzi amen phela thina asishumayeli ivangeli lokuthi kuyashadwa cha akukho noyedwa ongathi mhla simbizele ekukholweni sambizela ukuthi hey akusizinsizwa lapha hey samba ngama-BM woza wena shumayeli nakuthi umuntu uyashada kodwa simemezela umbuso wasezulu haleluya hayi nesibabona namhlanje hayi sithi kuhle ebakhuluma ngabontombi futhi naboZodwa uphi uZodwa ukhona qale ntombi asuka wena babashebe la ngaleso sikhathi sakhona kodwa ke siyabonga ukuthi uNkulunkulu asibusise bazalwane nento eziningi kodwa angene izini lenkosi encwadini kaJohane chapter 2 verse 1 to 11 engikhulume kancane nje ngoba sisemshadweni ngomshado waseKhana laseGalile haleluya lo mshado weKhana laseGalile thina uma sikhuluma ngomshado noma sishadisa sifanekisa isizulu esimenyelekilo thina sonke uNkulunkulu azosenzela umusa linye izulu umuntu esimthembisa lona noma munye umshado umuntu esimthembisa wona umshado wewulo haleluya uma lo muntu angena kulowo mshado loyo yayi uzophila impilo enokuthula uma nje sibona umkhwenyana umele uJesu umakoti umele umakoti kaJesu umakoti kaJesu uzihlobisile ngoba uhlobisele lenkosi ungibethe ingubo yensindiso lengubo emhlophe representa ingubo yensindiso haleluya i-crown irepresenta umkhele unomkhele emihlanu esizoye mbatha i-ring isho umoya loyingcwele haleluya isikhathu sisho amalungelo wabona impela ube ngumntwana kaNkulunkulu haleluya iveli lisho ukuthi nangempela ubungcwele usekhona lapho haleluya iwashi lisho ukuthi isikhathi siphelile Jesu yabuya ngeke ngakhuluma ngawe nangempela kwembatheni ikhekhe lifanekisa ilonsapho